Abe kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel. NgoLwesine-ke sisuke silapha ku-e.tv kune-WeNingi show udaba olwamaphupho, bese kuthi-ke nsuku zonke sila ku-Nufliq okungenye-ke yama-channel amakhulu on YouTube athinta-ke la udaba olwabantu lapha bendabuko, udaba lwamaphupho kwamanje. Mina-ke nguPastor WeNingi, sibheka la iphupho likaManco. Uthi sawubona pastor, bendisacela ukubuza uphupho uthandana ne-celebrity, ngabe-ke kushoni enkosi? Asibeke kanjena, ziningi izinto ezenza ukuthi umuntu ephuphe i-celebrity. Omunye ungamphupha umuntu ngenxa yokuthi umbona ku-TV njalo, noma umlalela uzwe ey'ndabeni ngaye lowo muntu, noma ufunda amaphephandaba ngaye. Lokho akusho lutho nje, kusho ukuthi it's a reflection of what had happened or what is happening around you. Yabo, akunaminingi ngisho. Kodwa kasiqale kanje futhi, uma usuphupha usaziwayo, kwesinye isikhathi yaba uphawu oluvamile ukuthi liveze ukuthi kunezinto oyithandayo ngalowa muntu, noma ubukela kuye ngokwempilo, noma-ke wena unezici, unamava nekhono elifuze elalo wasaziwayo. Kanti-ke okwesibili esingakubalula ukuthi uma uphupha usaziwayo, uphawu oluhle ngoba luvame ukukutshela ukuthi lindela ukuphakanyiswa nokwenyuselwa kwesinye isigaba noma izinga lempilo elingcono, kanye nokuthola isikhundla esingcono, ungabe ukuthola udumo, ukuhlonishwa, nokuvelela-ke kulokho osuke ukwenza emkhakheni wakho. Okwesithathu, uma uphupha usaziwayo, kuyenzeka kube uphawu oluhle kakhulu futhi ngoba nakhona lingabe lichaza ukuthi hayi mani, lindela ukuthi wena ungase ube undaba mlonyeni ngenxa yokuzimisela kwakho nokuzikhandla, kanye nokuthi mhlawumbe wenza izinto ezamukelekile empilweni. Okwesine futhi, uma usuphupha-ke uthandana nosaziwayo, uphawu olungabe likhombisa ukuthi uyamthanda kakhulu lo saziwayo, yabo. Kanti-ke kuyenzeka futhi uma uphupha la uthandana nosaziwayo kube uphawu olukuchazela ukuthi, noma usuke lichaza ukuthi uwumuntu omatasatasa njengamanje ngemiklamo noma ngebhizinisi kanye nabantu, noma elibandakanya abantu abathile abaqavile, futhi lokho kuzokwenza ukuthi uphumelele ngendlela emangazayo empilweni. Siphethe ngako ukuthi uma ngenzeka uphuphe ungathi uyashada nosaziwayo, uphawu nalo luhle ngoba-ke kwesinye isikhathi lungakhomba ukuthi-ke wena ungase ngenxa yokuzimisela kwakho uthole inkontileka enkulu, noma uthole umklamo obalulekile, noma-ke uzozakhela udumo noma ubuhlobo nosomabhizinisi othile noma nomuntu othile ozogcine lokho kwenza ukuthi uphumelele empilweni. Siyabonga, akuyona eyokuqala le video, akhona esiwenzile, ungahamba wabheke, bese-ke mase uqedile ulike lena, uye lakha namanye. Ungakhohlwa ukuthi-ke bese uya lapha ku-notification bell ukuze ukuthi masi upload i-video ukwazi ukuthola-ke update. Ungakhohlwa ukuyeseka i-channel ngokuthi-ke uqinisekise ukuthi njengoba usubscribe-ile uhlezi ubuya uzocheck ama-video ukuthi imaphi akhona, nakwenza ama-recommendation futhi uma ukhona ofuna sik-add, ukhona ofuna sikushintshe, kubalulekile. Noma yami-ke ikhona ekugcineni, ikhona uma i-video ingena, ikhona nje ungakwazi ukuthi ungifonele uma unemibuzo, ungalindi ukuthi izoze ngikuphendule lapho ku-comment section. Uma unethuba une-airtime, faka airtime ufonele, airtime ibe enough. God bless you.